Ngihutshise vidi sembhedeni nomakoti wendodana owakwayo. Ake nginibelele wengane zakwethu, uphinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama ngimfeza Ngintuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinda ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, siyakhula isibalo samalungu omphakathi afuna shenxe esikhundleni induna esinye isigodi sasemabomvini MC ngosola ngokulala nomakoti wendodana yayo ongayizali. Lokhu kulandela ukusabalala kwesithombe mnyakazi video sale nduna nomakoti wakwayo sigodliwe amagama abo besembhedeni kwesinye zezindawo zokulala okuthiwa isemdlovane eGrey Town. Kule video ilanga lithole nginayo ukuthi-ke kubuke sengathi induna ibizama ukuthumela ividiyo ekucingeni lokamakoti wakwayo ngo-WhatsApp, njengoba izakala ibuza ukuthi-ke umakoti ukuthi akekho yini umuntu anaye lapha azoyibona le video. Kanti sizokwenza iphutha ivele igaxe kwi-status ile video. Imithombo yaleli phephandaba esondele nayo le nduna iveza ukuthi induna iqinisekisile-ke ukuthi kwabanye asondele nayo ukuthi-ke inhloso ukuthumela ividiyo kumakoti wakwayo benaye embhedeni, kodwa kwenzeka iphutha yagcina ibonwe yiningi. Imithombo iveza ukuthi indodana yale nduna beyingekho kubo ngesikhathi kwenzeka lokhu njengoba isebenza eGoli. Uthe lokhu kungase kudala ukuqhekeka emphakathini njengoba kukhona abafuna ishenxe esikhundleni. Iveza ukuthi kukhona abesifazane bendawo abasezosaba nokuzobika izinkinga zayo kuyona le nduna ngemuva kwalesi sigameko. Ilanga lishayela induna ethintekayo kulesi sigameko iveza ukuthi udaba lisabhungwa umndeni, futhi-ke kuyiphatha kabi ukusabalala kwalolu daba ngoba-ke kubeka impilo yayo engcupheni. Lolu daba lubucayi kakhulu abasazolixoxa bayomndeni, nabo-ke laba abasalisabalisele ey'nkundleni zokuxhumana laze lafika kuyona akazi ukuthi-ke kwenzekalani ngempela uma kwenzeka afe, njengoba lolu daba selisabalela lafika esigabeni sabaphephandaba. Njengoba izinto zinje zikhipha idumba, kukho okunye angakusho, ucela ukuvala ucingo ukuchaza induna enye yezinduna zomkhandlu wasemabomvini engathandanga ukudalula igama. Uveze ukuthi izakhamuzi zisabambe ungezansi njengoba lolu daba lusabalele nasemakhasini ezinkundla zokuxhumana. Ithi nakuba sizwakala isikhalo samalungu omphakathi, kodwa-ke akukho okusemthethweni okubhaliwe bese kufakile kubo njengamalungu omkhandlu. Undunankulu wesizwe sasemabomvini umnumzane Lungisani Dlamini uqinisekisile ukuthi udaba belungakafiki kubona njengoba umkhandlu wenkosi kumele uhlale ngoLwesithathu, kodwa-ke usuzohlala namhlanje kungoLwesine. Abazi-ke noma kukhona yini abazoletha izikhalo kubona ngokusemthethweni. Nayo induna besithola ithuba lokuziphawulela kwenzeka esho leli phephandaba lishayela inkosi yasemabomvini, inkosi umsawe wenkosi Ngubane, othe-ke izoshayela induna ethintekayo ithole kabanzi ngalolu daba besibuya nezimpendulo ezinqala kuze kwashaya isikhathi sokushicilela ingakabuyeli nezimpendulo kwalona ucingo lwayo belungasangeni. Ngathi ukuthi izona indaba ezihamba phambili lezi esikulethela zona namhlanje. Yona ngathi thina lwakhuvo ngalolu daba asivele hlala na comment section ke ngizwe lakhuvo ngalolu daba.